No, la angithi vele bayazi abazalwane ukuthi Yes. umuntu ubheke ngaseGoli. Yeah. Ngizwile nabanye indlela abayilungiselela ngayo Yeah. ngokwamatekisi ke ukuthi bayakhuphuka kubhekwe khona eGoli. Inkosi yami. Nokunye okubalekile lokho okuchazayo kumthandazo. Ngicabanga nje ubumemezela nje ngomthandazo sesizwile. Bishop. Bekukhona kona phela ukuthi ngeke sinyuke sivele sinyuke nje. Sure. Kufanele uthandazwe noma besingeke sisho lutho uyabona. Yeah. Yes. Lokho kushoyo ngeke sisawa njengoba umemeza nje ukuthi umthandazo uqala ngosuku oluthize singeke sivezeke thina ukuthi siqala kanjani. Bishop. Yes. Kodwa ke kona kufanele bazalwane bathandaze. Iyadinga inkonzo umthandazo ukuze uNkulunkulu azibonakalise njengalokho uNkulunkulu ewumoya ungena enyameni yomuntu Yo. mayifuna ukusebenza. Yo. Sithandazela lokho ukuthi leyo nyama uNkulunkulu ayoyisebenzisa isebenze ikuNkulunkulu. Bishop. Iloko nje kodwa ke kona nje cha uyakhuphukeka futhi kuyezwakala kuyamenyezwa koMpumalanga province. Yo. Siyezwa abazalwane koMpumalanga bayehla abanye ade besitshena Eastern Cape bayehla KZN angazi nami ithini into yala siyakhona. Ngiyazi ke impela ngazi kodwa nje siyobona khona kodwa siyamethemba ke uNkulunkulu nako Goli futhi ngizwile kuyamenyezwa impela. Bayaphumelela abazalwane ngobuningi babo. Siyakholwa uNkulunkulu bazalwane akekho asizethembi. Yes. Sithembe yena. Yes. Sithembe yena. Uyena okwazi ukwenza hayi thina. Iloko mfethu.